Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. Bafowethu nginibingelele ngithi into ongayazi inkulu kakhulu kunawe. Wenganza kwethu uphendulile uphakethe umthakathi namhlanje umfowandabandaba uphendulile kwathula kwathi ngoba bekunayinsolo eziningi ukuthi ube nomhlangano noCyril Ramaphosa benongizwe umlando eJohannesburg. Usephendulile-ke ukubeka ngokusobala ukuthi cha, umhlangano ubemenyiwe kona akuyena o-initiate umhlangano. Wakubeka ngokusobala futhi ukuthi akakwazi ukuthi eyisimenywa emhlanganweni ebese naye futhi ayamema. Angazi-ke lokho ukuthi wena uzokubuka kanjani noma usazophinda futhi ufuna ukuthi umcindezele ngoba inhloso yakho ukumcindezela uphakela umthakathi ukumenza umuntu omubi. Sekuyodependa ukuthi yini esebuchopheni bakho, yini esengqondweni bakho, yinto enhle noma yinto ebolile noma yinto engcolile. Kuyodependa kukwena, angisho okuningi. Uqhubeke wathi umfowandabandaba imihlangano eminingi ababizwa kuyona basuke bebiziwe bemenyiwe kubona beye bengameni. Wasefanekisa ukuthi kwaba nomhlangano eMarine Parade owayekwawuphakathi kwakhe owayemenye kuwona uPremier weTheku, uPremier uBaba uNtuli, kukhona noGeneral Mkhwanazi lapha emenye khona. Uthi lapho wafica uMangobese esekhona, wayengazi futhi ukuthi uMangobese naye uzoba khona ngoba wayemenyiwe, yabo. Waphinde futhi wazoba nomhlangano-ke noPremier engasekho uGeneral Mkhwanazi. Waphinda futhi nakhona wafica uMangobese esekhona, because uma umenywa usuke ungazi ukuthi umenywa khona obani nobani. Waphinda futhi waba nomhlangano ayebizwa kuwona uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi, waya kuwona lowo mhlangano futhi wayekade engazi futhi nokuthi uzobe khona yini uMangobese, ngoba uma usuke umenywa kuthiwa woza awazi ukuthi awuqala ubheke ukuthi ubizwa nobani, kusuke ibizwe wena. So uma usufika phambili ubona sibiziwe sibabili noma sibathathu, indaba funeke siyibambe lapho. Okay, wasephinda futhi eseqinisekisa ukuthi cha, umongameli uke waba nomhlangano neNgonyama yethu iSilo, kusho ukuthi-ke unkosi yethu uMrs Zulukazi. Wamqinisekisa iSilo samabandla ukuthi cha, ngiyamazi uNkosi Khona Ndaba, ngiyamazi uphakela umthakathi, akukho kuzokwenzeka, indoda ethembekile, akukho kuzokwenzeka phansi kwesandla sakhe. So-ke lo umongameli wasedecide naye ngokusabela ukuthi izinto kungenzeka zingahambi ngendlela yakhona. Wasembiza-ke naye uthi futhi ubengazi ukuthi njengoba ubizwa bangaka abantu, bekubizwe yena umenyiwe, ubeyisimenywa. Ngeke ufike ube isimenywa ebese uphinde wena uyamema. Ngigcizelele nje lokho, ngikubhala ngama-capital letter enhliziyweni yami lokho. So-ke waya-ke khona wasothi wafika wahlangana nomongameli, wabala bekhona ungizwe, wabala nabanye bebekhona. I-concern kamongameli washo ukuthi umbuzo kamongameli bekuwukuthi ngempela kube amqinisekise ukuthi ngempela lo mhlangano ngempela uzohamba ngendlela enokuthula na, ngeke kube umhlangano ozofana nezibhelu lezi zake zenzeka na eThekwini noma eSouth Africa. Wasemqinisekisa umfowandabandaba ngoba i-concern kaSimamzana uCyril Ramaphosa bekuwukuthi bayakhala abantu laba bezizizwe phela ukuthi nakhu kuzokwenzeka silande, ngase kwenzeke silande izidumbu zabantu bethu eSouth Africa. Kuzokwenza kanjani? Ngicela ungithembise mfowandabandaba. Nangempela umfowandabandaba umthembise cha, mongameli ngeke kuze kwenzeka lokho, yonke into izohamba ngonina. Futhi uma ngabe kwenzeka lokho uyobe usunikeza i-order uGeneral Mkhwanazi ukuthi ukhiphe i-order ukuthi akangivalele. Uma ngabe kwenzeka lokho angeke kuze kwenzeka lokho. So eyoqinisekisa
umnumzana uCyril Ramaphosa. Uqhubeke wathi umnumzana uPhakela Mthakathi wathi cha, wengenza wethu thina nje nodadewethu uMangobese azisoze nasixabanisa futhi asisoze saxabana futhi asixabene, kanti futhi uMangobese nganquma ukuthi sizomsupport sizinsizwa ngoba eqala umsebenzi ewumuntu wesifazane, kwakusho ukuthi simsupport sizinsizwa. So ke asikwazi ukumsupporta kangaka ebese sijike sesingidlengelele sesiyamshiya, asisaqhubeki nokumsupport. Sizoqhubeka simsupport uMangobese and insizwa nomnsizwa kanye namabutho wakhe kanye nezinsizwa ayishibalile inani lazo bazoqhubeka bamsupport uMangobese. Bathi kodwa cha, angeke futhi phela kwazi bakwethu lokho eqhubeka efonela uMangobese uma kunemhlangano yakuyona kuzokwenzeka ukuthi bagejane ukuthi omunye abe lapha nomunye abe lapha, because basuke bengazi ukuthi babizwe kanjani ezindaweni ezihlukahlukene. So ke umnumzana ke uPhakela Mthakathi uyilethile i-confidence kubantu abaningi abahlakaniphile, nabafuna ukuthula, nabathanda into enhle bazozwa, nabaney'ndlebe bazozwa, kodwa abaney'ndlebe ezizingonogono vese ey'gcwele amabibi ey'sale y'funa ukuzwa amabibi bese ngikhuluma amabibi ngoba kugcwele amabibi engqondweni nasendlebeni, uzokhuluma amabibi ngoba vese konke kungcolile kwakho. Ayikho into esizoyenza ngawe, khohlwa nje njengesidome esikoleni. Seyichazile mfokandabandaba wayibeka yacaca yathi ba ukuthi cha, yonke le mihlangano usuke isimenywa awukwazi ukumema uma usuke umenyiwe. So ke uyasho ukuthi hayi-ke uthe uma imenywa emhlanganweni obukade ukhona uqale ngabo-2 emenywa yena ezofonela ngo-9 kuthiwa uyamfuna umongameli, hhayi wahlaba wayakhona, wagijima wayakhona. So ngicabanga ukuthi uqinile umfokandabandaba. Seningazama-ke bafowethu nizame-ke ukumbhica-ke ngobende inyama engayidlanga, nisho lokho enikushiyo ukuthi hhayi undabandaba imali this, imali this, imali this. Ukushilo futhi ngokusobala ukuthi cha bakwethu, ngingene lapha ngivunule ngigqoke ibhayi, ayikho imali esiphume siyiphethe, angisoze ngawudayisa umzabalazo, akukho engizimisela ngokukwenza futhi angisoze ngayithatha imali engeyinhle engaziyo ukuthi izobulala yonke into, umzabalazo lo. Kanti futhi bavumelana ukuthi abantu bepolitiki nje wazwabala namamashu, khona imashi khona enye i-organization iyake yaba khona, bangena bama-politician bayitwista baqeda ngayo. Kwaba khona uDudula usemdala noma usekhona uDudula, kodwa hey oJulius Malema bawuvulela amacala amaningi kwaboshwe nganze abantu bagijimisa uNhlanhla babefuna ngisho ukumbulala kusekhona uNhlanhla nje simahlayeni sigcine sibona kukhona umuntu wesifazane nakhona befuna ukuqeda njengaye bemvulela amacala this and that. So ke iDudula nabo manje abakwenze kwiDudula bafuna ukwenza nalawo kwimashemashe. Khohlwani-ke kwi-mash and mash, khohlwani njengesidomo esikoleni bantu bepolitiki, angisoze nayiwina le. Uyabona le iphekwe kude kabi futhi iphekwe emazulwini. Lalelana asijiki, mash and mash until we win. Siyabonga mfokandabandaba ukuthi usubuyisele i-confidence kuwena mfowethu, siyakuthemba qhawe. Siyabonga nawe Mangobese, siyakuthemba qhawe. Ngiphinde ngithi musana ukuphendula izinto ezibhalwa abantu abadla insangu emaphejini obe-Facebook. Cha, ningaboni umuntu ngoba nakho kunabantu abambadlana abamlandelayo kanti uhuqa insangu, uhuqa yonke into ebese ebhala akubhalayo phambili ecompromise igama lenu anehlise, ningehli niye kwi-level yakhe ebese nifuna nani ukuphendula. No, stay away of pendling those things. Musana ukuresponda kulezi zinto ezibhalwe ko-Facebook zombhedo ezawo zakhona zama-fake vese ezinye zifuna ukungcolisa, zifuna ukuthi ubukelwe phansi. No, musana ukuphendula, musana ukubhala, ungabhali lapha. Nina ozana esithangamini lizositshela ngoba uPhakela Mthakathi sesitshelile ngodaba lomhlangano belukhona ukuthi ubebizweleni, yena wathini. Siyabonga, akuqhubeke kanjalo-ke nganza kwethu, niphathe kahle. Siyabonga, sinithanda nonke emakhaya. uJehova azabe nani, niqhubeke nilalele njalo. Uma ngabe sithi into ongayazi, inkulumo nawe lana ku-Nice and Easy Mindset News. Igama lami nguThemba Msomi. Danko. Phakela Mthakathi has finally responded to these trending videos of his where he was meeting with President Cyril Ramaphosa.
And he was just saying, nope, I was actually passing by and they called me. I think he said for 30 minutes he was refusing to go there because it was like, why now? And they forced him to say, no, please, please, please. So he ended up going there. But he not leaving home, he didn't know what he's going to meet with the president. Which when he get there, he said that the president was just saying to him, please make sure that there is no bloodshed, there's no violence, and such things. Yeah. Just asking him to promise president ukuthi there won't be anything, and for sure he promised to president that no, rest assured that nothing will happen, there won't be any violence out there, he will make sure of that. And guys, even after he came out, people are still very skeptical to say, okay, we hear you, but hey, you will never know, man. You will never know. But anyway, please say your thoughts down below in the comment section. What do you think? As for me, he might be telling the truth because he said he can never be bought. There is no amount of money that can buy ubundoda bakhe. So we don't know, guys. We really do not know at this point. A lot of things are just happening in front of our eyes, and we cannot point out what is really happening, what's going on. But I love that he also emphasized that he's not fighting with Jacinta. They're okay. He cannot be going back and forth talking to Jacinta because she's a married woman. He will have to communicate with her husband, which it really does make a lot of sense. But say your thoughts down below in the comment section.